Insimbi yokuqala yonyaka wesikole ka-2022 ezifundazweni ezisoguni izokhala ngolwesithathu. KwaZulu Natal amalungiselelo awazange abelula. Isifundazwe esinezikole ezingaphezulu kuka-6200 okuyisibalo esikhulu kunazo zonke izifundazwe. Izikole ezingaphezulu kuka-180 zakhahlamezwa isimo sezulu esingesihle esenza umonakalo esifundazweni ngozebandlela. The process is underway. The department is procuring all those necessary mobile classrooms, and they will be also deployed to all these schools. Some of them have already received the mobile classrooms. Mshengu uthi banesibalo esiyela ku-2000 sabafundi abangayitholanga izikhala ezikoleni. Iningi labo balibala ukufaka izicelo kusanesikhathi inyunyana ayigculisekile. That 2000 I don't think is the total of what is obtaining on the ground. It's one issue that we will be raising formally with the department, the MEC. UMnyango uthi usugcwalise izikhala zothisha esingu-2400 sebeyivulekile. Waphinde waqasha ngokugcwele othisha abangu-643 ababengamatorho. Ukwenze lokhu yize imali abayithola kumgcini mafa iya ngokuncipha. Ubungani Gema indaba ze SABC eThekwini.